kunanali ivesi engilithandayo elithi iBhayibheli kuthi uma uJesu sekafile. Ngoba uJesu wenza njani bazalwane? Wafa, uthi bekafile. Kwafika indoda ekuthiwa uJoseph. Yathatha isidumbu sika Jesu yahamba usingcwaba. Amakhosikazi athile nawo abanesifiso sokuthi kube khona abakwenzayo esidumbini sika Jesu ngoba bayamthanda lo Jesu. Base bavumelana labo mama ukuthi sovuka ekseni. Uma sivuka ekseni sovuka siphethe amafutha. Haleluya. Sovuka siphethe amafutha sambe siyoqoba isidumbu siyohlikihla phezu kwesidumbu sika Jesu. Base betholana nenkinga eyodwa, inkinga bebebhekene nayo ukuthi siyongena kanjani kulela thuna ngoba sibonile uthena kaqeda ngqwatsha uJesu. Bavale ngelo. Bavale ngembokotwa noma ngetshe elikhulu. Siyongena kanjani? Kwaba umbuzo abayibuza bona abangazange bayithola i-answer. Kodwa noma bangana answer ukuthi bazawungena kanjani. Bavuka ekseni labo mama. Bathi answer or no answer siyakhona. Beka maklanti answer or no answer ngiyakhona. Hey memeza kakhulu ukuthi answer or no answer ngiyakhona. Asinayo i-answer. Niyangizwa bazalwane ukuthi wena uzophila kanjani asinayo i-answer. Ukuthi wena uyosebenza kanjani asinayo i-answer. Ukuthi wena uyoqualify kanjani asinayo i-answer. Kodwa siyamethemba ongabonwa omdala weinsuku, indoda amadoda, indoda seCalvary, uAlpha noOmega, isiqalo nesiphetho, ingwenyama yomndeni kaJuda eyabhoshwa umhlaba wanyakaza. Anifumene ukuthi amen. I-answer asinayo kodwa siyamethemba uJehova ngoba akuzona zonke izinto esiba ne-answer kuzo. Tshela makhelwane asinayo i-answer kuko konke. Asinayo i-answer kuko konke. Ngabusiswa uDr Ngqobo nangibazalana nithi amen. uDr Ngqobo une surgery ujova igulane lapha esibhedlela. Uthe segulile ezama ulapha inyawo zakhe wathotha silapheki weza le ekhaya. Wafike wathandazela. Waphinde wathatha nama salt wasebenzisa wona inyawo zalulama. Akuna asinayo i-answer yokuthi uphile kanjani. Into esasi ukuthi uThixo ungenelele. Ngizela kuzomemezela nakwena ongasebenzi ukuthi uThixo uzongenelela. Ngizela kuzomemezela nakwena onganamali ukuthi uThixo uzongenelela. Ngizela kuzomemezela nakwena ogula ukuthi uThixo uzongenelela. Ngizela kuzomemezela nakwena othi izinto zami zibophekile uThixo uzongenelela. Ngizela kuzomemezela nawe lothi ngifuna ukuya esikolweni kepha imali ayikho. uThixo uzongenelela. Ibandla lithi amen. Amen. I-answer sinayo. Kodwa lona itshe linjani limile endleleni. Awuthi amen. Kunedwala, kunetshe elikhulu elivalile. Amakha siwaphethe, amafutha siwaphethe. Lithi iBhayibheli abomama bathi no man akunankinga asambeni. Asambeni bathi Martha asambeni. Nawe Maria qoka ntombazana asambeni. Manje sekufika kanjani kwathi asasa asambeni. Yebo salon bathe nabathi bayaphakama. Soloko kumnyama qaqi ukuthi bayaphi ngoba esinye sezinto azifuni usenze ngoba kuyathembisa. Seni makhelwane ungenzi into ngoba kuyathembisa. Uzwile akufuni ukwenza njani wenze ngoba kwenza njani kuyathembisa. Kumele kungathembisi uhambe uyofuna isite. Kungathembisi ukukhokhela isite uthi ngifuna ukwakha umuzi omkhulu. Kungathembisi ulanda amafosholo namapiki ukhupha ifoundation. Hayi khona amen emncane kakhulu kule nkonzo. uThixo ubusisa imisebenzi ezandla zakho. Uma ungeke uqale something ayikho into ngabanayo emhlabeni. Uba nento ngoba usewenza njani waqala. Khuluma uba nento ngoba usewenza njani waqala. As long usaplana kuyophela nalonyaka usaplana. Time to plan is over.
Now is the time to implement. Hambo yoqala kunini uplana, kunini uthi uzoqala ibhizinisi leyinwele, hambo liqala. Kunini uthi uzoqala ibhizinisi leyinwele, hambo liqala. Kunini uthi uzoqala ibhizinisi lama-fryers, hambo liqala. Kunini uthi uzoqala ibhizinisi lamagwinya, hambo liqala. Kunini uthi uzothengisa amateki nama-tracksuit ne-online, hambo liqala. uThixo ungenelela entweni eqaliwe. Thani makhelwane, hamba uqala. Hamba uqala unyaka usaqala. Hamba yenza njani? Hamba uqala musa kuplan uplanile is enough. Hamba uqala kushela makla. Hamba wenza njani? Hamba uqala. Njengoba usebenza nje hamba uqala. Njengoba uthi wena uyopheka ukudla udayisela abantu uzoba namapleti udayise uphuthu, hamba uqala. Noma uyafeyila kunandaba okusala kuqalile. Noma bathenga kunandaba oqala ukuthi okusala kuqalile. uThixo ubusisa abantu abenza njani? Abaqalayo, hayi abakhulumayo nabaplana into engapheli. Sifundo sanamhlanje. Haleluya. Sifundo sanamhlanje. Hamba noqala bafowethu. uThixo uzamngelelela. Tshela amakhalane hamba uqala makhelwane. Hamba uqala yenza njani? Hamba uqala. Wena usibambezele kakhulu wena. Ngabe kade waqala ngoba lento kudala unayo emoyeni wakho. Ngabe sewukude kaphi? Inkinga yakho wesaba abantu bazawuthini? Nangabe ngiyaqala kusalunge ke bazawuthini? Nangabe ngiyaqala ke lento yami ihambe kahle bazawuthini? Bazawuthini bethi? Ngoba namanje yahlupheka bayakhuluma. Namanje awuna-airtime bayakhuluma. Namanje ulalungana kudla bayakhuluma. Namanje indoda ukushile bayakhuluma. Namanje awunazo neziqatholo bayakhuluma. Yekela abakhulumako izinja ngeke ziyeke ukukhonkotha. Zohlala ikhonkotha izinja. Zohlala ikhuluma izinja. Zohlala ikhonkotha izinja. Bohlala abakhuluma abantu. Hamba uyoqala. Njenganawo amakhosikazi aqala azi kahle ukuthi indlela ayinjani, ayikho. Haleluya. Avuke ekuseni lamakhosikazi anithi amen. Hamba wenza njani? Ayoqala. Athi nakafika ke manje sekumele sekafikile ethuneni athola isimanga. Haleluya. Tshela amakhalane athola isimanga. Nakathola isimanga bese ahlabelela. Ngenzelwe isimanga. Inkosi ngenzelwe. Isimanga. Hayibonge inkosi. Emasalwane lento leyo yenzeka kubantu abanjani? Abaqalile. Enemntanami esabe kuqala ukuthi abanye bafeyili la kusho lutho. Awufani nabo wena, iDNA yena ayifani, nengqondo yena ayifani, neplan yena ayifani, nefavor ayifani. Ungazifanisi nabantu abahlulekile. Ungazifanisi nabantu abafela endleleni. Wena namhlanje ngujovila uyohluleka wena. Wena namhlanje ngujovila awuyohluleka wena. Wena namhlanje ngujovila uyohluleka wena. Wena namhlanje ngujovila awuyohluleka. Bathola itshe likuhlukile. Beka amakhala seyikuhlukile lento. Lento isabako yinyoka efile. Inyoka efile evundle endleleni yakho. Bayivundlise for 6 years wabaleka 6 years. Le nyoka ivundle for 3 months wabaleka for 3 months. Le nyoka ivundle for 2 months wabaleka for 2 months. Kodwa na uyisondelela uzayibona ukuthi lentsha ayisana mazinyo. Sale ngomsila kuphela, sale ngomsindo kuphela. Iyona ekubambezela yakutshela ukuthi wena uyohluleka njengogogo wakho no-aunt wakho nomalume wakhe. Unamanga devil wena ufani nabo. Bona bebethakathwa wena usathakatheki. Unamanga devil awufani nabo. Bona bebegilwa wena usagilwa. Hamba uyowenza njani? Uyoqala. God bless you. Shayela uJesu sakhe.